Ngapha kwethu lapha mabhinqa kithi nginensizwa lapha unathi wakhona la kwa CMH ePalito la okuthengwa khona izimoto. Bangicelile ke njengomongameli uMabhinqa ukuthi cha angizokhwela noma ngabe yiphi imoto engiyithandayo. Njengamanje banginikeza imoto entsha ka 2022 ukuthi ngihambe ngayo ngiyobona intombi emhlangeni. Basho bathi yonke inhlobo yemoto ekhona lapha ngempela ngizogitshelwa uNgizwe Mchunu upresident wamabhinqa. Cela ningibongiseni ke bakithi. Sinomdlalo nemfethu esikhandile nalensizwa ke siyabonga kakhulu mfuthu awukhulube lapha nabalandeli umsebenzi ubatshengisa nomsebenzi eniwenzayo lapha mfuthu njengoba mina nje ngikhola nje busende njengoba I'm president into efana niyazi yodwa nje ukuthi nizothenga imoto la egitshelwa khona umongameli finish. Hayi sibonga macingwane sibonga kakhulu ithuba sinikeze lona. Yes Sibonga nokuthi usondele ngapha ngathina uzosibona. Ngiyazi abantu abaningi bayebethi sisendaweni yesilungu kanti cha abantu bakithi siyababheka nabo. Sinayo yonke inhlobo yemoto ofuna ukuyithenga la mawujikisa nje ikhamera ubekubuka ngapha. Sineyimoto ezinkulu ngapha sineyimoto ezincane amabhaki. Mitsubishi leyo isidabayo njengamanje Mitsubishi EFX. Isanda bathiwa bobuka nje la ngaphansi uyabona noma la. Khona iPajero Sport ngapha enkulu ngiyazi ukuthi ke abantu bakithi ngikhumbula ke le ebizwa uScoop eqolo kuthiwa inesonto emhlanje iPajero. Ansike le mbeko engizobe ngihamba ngayo ke ngesonto lizayo. Funa kube ngizoyithenga la. Yeah. Ama single cab nawo futhi ayatholakala. Oh, nama single cab. Yeah, umuntu nje uma ufuna ukusebenza nje uyakwazi impela ukuthi asebenzise yona le. Full 7 seater ke. Oh, full 7 seater nje. Awu lokho okuyifortune lana kuthiwa. Hey, okazi. Fortune kuthiwa. Ufuna ukwazi ake ezobuza mina. Yeah. Lapho ngibona naneveni. Yeah. Alenye iveni sinalo futhi la. Zonke lezi moto into engizobe ngigibela nayo lesikhathi. Kuzabe ngibena. Elinye iveni ngapha. Ngiyazi ke abantu abaningi akaze belibuke leli iveni ngoba bahlale bazi ukuthi Mitsubishi uyabiza. Leli iveni right kakhulu. Ukubuka nje ngiyabona ukuthi bamshele into yakhona Mitsubishi phela imoto zakhe moqala ngalezi kuthiwa nemasonto emhlanje. Yabo. Kuzothiwa omanzuza. I-brand vele yayikade imele vele kusukela ekuqaleni. Awubhekisisa kahle iqhamulela nento ehlukile. Iqhamulela nento ehlukile ibhakhe lifika selivele selenziwe yonke lento othi mawuyithenga kwamanye amabhakhe uqale phansi. Oh, lethu ama-fitting in. Dayiselwa ingulubise esakeni la. Bathi hayi ama-extras thi imoto imali engaka. Bathi ama-extras ugcine kufika ko-450,000. Lokhu usuke sesikwenzile-ke thina la. Ifika already made. Imoto ezoshayelwa umongameli uMabhinqa zonke lezi. Hey, shembe. Hayi. Yeah, hayi sifikile. Sifikile. Nawe uyabona cha nihambe kahle elokuzaneni emkhosini. Manje unemhlangano uyeza yini? Manje ngoba ngathi kuneminye imihlangano engibiza kuleli sonto. Ngesaba abafazi anifuna ugana. Usaba ukuthi uzoyofunana kanti khacha babizi. You're just going there to appreciate the culture. Yeah, hayi sofika ngokulandelayo. Hayi sofika ngokulandelayo uyazi ukuthi esilungeni thina manje. Siyabonga kakhulu. Siyakhala manje. Nawu umongameli uMabhinqa, nawu umongameli uMabhinqa niyabona nje. Zikhala impela. Siyakhala. Hey, wathi kuyoba njani? Hey, ungizwa lo. Yeah, this is Ngizwe. Is driven by Mitsubishi CMH Mitsubishi Suzuki Palito. Yeah, njengoba ubona nje cash. Yeah. Hamba ngayo imoto manje iphezulu. Ungangiphali.